Hi there, Sanbunani Mulweni. Welcome to Fix channel. For new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thankful love and support, I appreciate you. Makwela utlinde amaphilisi yokuletha amanzi letha amaphilisi not her vibe. Akahambi Jane kanjalo. Ayisheshe le nto iphutha umseleki iphele because engathi ayizoshayisana nento yokuthi yena uzela ukuthi nayi itask anikwe yona manje senza okunye. Kuthiwa ke mayifika emzumbe uzokwenza njani? Uthi nje uzohlala abe muhle kodwa ebe ready ukuthi makukhona uthi gaga naye athi gaga. Okunye futhi uthi mayihleli nomseleki abafuni amanye amakhosikazi. Hawu. Futhi umseleki mayena ufonela umacele kuphela. Umseleki uyabafonela. Mase bafonelile ke bona basasibona isidingo sokuthi bephinde bemfonele. Uma khwela uzoba namanga efika. Uthi ke usukile lapho ke endaweni ukuthi ihlala nomseleki bahamba ke baya kaMacele. Base befika kaMacele ke base bamtshela ngepregnancy. Amacele ujabulile, uthe uyiwisile indonga, usengaphakathi. Uma futhi esathwesa isiphambano sokuthi uye owenza izinto hayi uzosithwala ngoba ekugcineni oshayo action kuphuma ama results ubaba umseleko yena nje uma eceleni ngesupport kodwa manje ubuka sengathi khona amakhosikazi afuna ukuthi ablame yena mhlawumbe ukuze ezizwe kangcono ngale situation because owenzile umseleko umenzi bayamanzi kodwa bavele bekhombe yena ngoba mhlawumbe ke kuyehlela kuye kulolu daba. Sisazoyibuyekeza ke into esho Macele siyibuka ukuthi yena akayenzini le ayikhomba kwabanye. Okwamanje nje sisho njalo ukuthi nangu efika esezofika eqamba amanga uthi abafoni makukhona yena. Abasamthandi yini? Mabengafoni ngempela. Asivale ke kwala sizobuye siqhubeke. Bye.